ngayo. Ingoba vele mengidlula abangani bakho basho njalo. Yabona. Shuthi mina kuwena ngiyabani. Ngisiseleni kahle kahle la. Angisi ngiyakutshela nje into engikuzisa yona. Musukunginyanyisa. Ngihlambelisa ini ngoba wena ukhuluma kwabangani bakho uyanginyanyisa ngicika futhi le yona. Uyanginyanyisa. Yabona khona ukungijwayela. Angikujwayeli. Angikujwayeli. Wena ojwayela mina, wena ojwayela mina ngoba usukhuluma kwabangani bakho. Wena ojwayela mina, angikujwayeli. Okay, Imani bafethu ngifuna mina silungise le. Hayi bafowethu, lo muntu yazi uyangichapha. Lento ayisho yabo nje manje Ngifuna uyangichapha. umoya sikhulumeni kahle. Ayikho into sozolungiswa la ngoba uyena ongijwayela ngayo. Abantu angisona angiyiboni. Mfethu abangani abahlali lento abayisho kuNomfundo bamhleke mebembona. Ya manje mina ngihlangana lapha naleyo nto. Wena ohlala nabo you spend more of your time with them. Ya. So lokho kusho ukuthi ingenzeka ukuthi izinto ezikhulumayo mhlambe ngoNomfundo bona bayazithatha. Hayi bafungeke. Mina angikhumbuli ngithi siyakhruva siyaphuza. Angikhulumi ngomfana. Ingoba vele uhlezi uphika, ingoba vele uhlezi uphika. Awukazi ulivume iqiniso lakho. Ngeke uzuvume vele. Ukuthi ngeke ngivuma kanjani into engayazi. Ingoba into esho abangani bakho. Bafundi uyangazi angilahli mina ngisho ngidaka. Abangani bakho bangazelaphi abangani bakho. Bangazelaphi. Uzohlangana ngabangani bakho. Hayi uyakujwayela wena, uyakujwayela. Bakhalelayo phela. Bayekeze njani mfowethu? Bafethu ngiyanicela asikhulumeni kahle njengabantu abadala lana. Le ndaba serious. Mfethu are you aware ukuthi we are approaching ubusika nje kamanje? And uyambona uNomfundo wena. Wena lo Nomfundo ufuna ukumlahla wena. Hayi lutho ngeke ngize ngimlahla. La ngiyamthanda. Ngiyamthanda. Mfethu kanjani ukhuluma izinto ezikanje? Hayi ukuthi manje phela bafo yabona wenza ngendlela errong yabo. And nami njenge outfit sengiyila amaphaphu sengimshaya phambi kwethu. Wala amakhamera ngeke uzungishaye ngeke. Lo squad lo? Hayi akuhlangana. Ngeke uzukwenze lokho. Noma ngisho ukuthi uyakuthusa. Bayapho indaba waba noloko ngapha uthembele yini uthembele la. Ayikho into engithembile ngeke uzungishaye. Uthembele mfowethu. Ngeke. Uthembele. Ngeke. Ufuna uthembele la. Ngeke uzukwenze lokho. Ngeke uzukwenze. Uzokwenzani? Yini Uzokwenzani? Koroma ngani pho? Koroma ngani pho? Wena ungafuka ukhulume ngamuso kwabangani bakho. Ngicela phansi mfethu. Hawu, musungijwayela ngayo. Musungijwayela. Ngeke. Uyajwayela wena, uyajwayela. Mfethu. Uyajwayela wena, uyangijwayela. Ngicela uhlale phansi. Uyangijwayela.